Lezi ndaba zehora lesikhombisa sigwethulela zinabukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Nazi ezinohlonze kusihlwa nje. We spend a considerable amount of time together talking about the state of the country as it is now, state of the society. Usuphothule umhlangano wamaqembu ezombusazwe ayishumi ayingxenye yohulumeni obumbano bubanjelwe eSithe. Kubhungwe ngezihloko ezahlukene kulomhlangano obubizwe umengameli we-ANC Cyril Ramaphosa. I've heard the testimony of Captain Kruger, but I know for a fact that I spoke to him on the phone and he gave me the information. Namhlanje ikhomishana kaMadlanga ibilalele ubufakazi bamalungu ethimba lama-Hawks obubukeka abushayisana melana nokugasela kwawo emzini kasomabhizinisi obhekene namacala okubulala uKatiso KT Molefe ngosuku aboshwa ngalo. It does appear that the levels of lawlessness are unabated, uncontrollable, and really something must give. Obambe njengemeya yaseKuruleni uJongizizwe Dlabathi beyuhlanganisa amehlo nemndeni yabantu abayisithupha abadutshulwe bashona esigamekweni esenzeke kuleya ndawo ngempela sonto. Mbukeli sikubingelele sikwamukele indaba yenza kusihlwa enizethulela unoxolo mamtshali wakwaMwali ihlaba ngaleli mhlophe qwa. Sibonga kakhulu ukuthi uhlanganyele kanye nathi namhlanje kusihlwa. Abaholi bamaqembu ezombusazwe ayishumi ayingxenye yohulumeni wobumbano aphothule inguyazana yawo yeinsuku ezimbili ebisingethwe eKrugersdorp eGoli. Abaholi balamaqembu baphinde bacikica imigomo emisha ebukeziwe yokusebenza kahulumeni wobumbano. Qemba ngaphansi kohulumeni wobumbano bachithe izinsuku ezimbili bedingida ngezihloko zezinkinga eziningana ezikhongethe izwe. We spend a considerable amount of time together talking about the state of the country as it is now, state of the society, state of politics, international issues, and we reflected on many issues, particularly those issues that are a great problem to our people, like unemployment, like hunger that we see spreading in some of our provinces. We've covered a lot of ground as to where are we and also what is the plan of the government in terms of the budget and so on, and whether that money is being utilized effectively to improve the services of the people. Hlangana abaholi bamaqembu ngaphansi kohulumeni wobumbano bazibophezele ukubhekana ngqo nodaba labantu abafudukela kuleli ngongemthetho. We spoke about illegal immigrants in our country and felt that we needed to embark on an intervention initiatives that will secure work positions for South Africans. Njengoba iningizimu Afrika ivivela ukusingatha ingqungquthela ye-G20 ezinsukwini eziyishumi ukusukela manje, i-GNU ithi izimisele ukuhola ngesibonelo ngokubeka eqhulwini izidingo zezakhamuzi zakuleli. Ikhomishana kaMadlanga ibicubungula ngobufakazi bama-Hawks obubonakala sekungathi buyashayisana phambi kwekhomishana. Obekuseyithebeni namhlanje udaba lokutheleka kwama-Hawks emzini kaKatiso Molefe ngelanga ayezoboshwa ngalo yithimba le-PKTT. Ukugasela kwama-Hawks akucacike ukuthi ayafike ngokusemthethweni njengoba phela sakunembuzo ngeinsolo zokuthi kungenzeka yini ukuthi ayefike ngenhloso yokugxambukela ekuphazamiseni ukuboshwa kaKT Molefe. Chief George Raftopoulos oqashwe ophikweni lwamaphoyisa omgwaqo eGauteng uyena owatheleka ngendize nophephela emhlane yafika yazungeza phezulu komuzi kaMolefe ngelanga ezoboshwa ngalo ngoZibandlela nyakenye. Utshele ikhomishana kaMadlanga ukuthi bafika ngoba becelwe ukapteni uBerry Kruger wama-Hawks. uKruger ngesikhathi evele phambi kwesigcawu ukuphikile ukuthi wake waxhumana noRaftopoulos becela usizo kubo.
I've heard the testimony of Captain Kruger, but I know for a fact that I spoke to him on the phone and he gave me the information. I only communicated with Captain Kruger on that specific day because he requested our assistance commissioners. IKhomishana kaMadlanga iphinde yezwa ubufakazi buka-Warrant Officer Sabelonkosi wama-Hawks othe kwammangaza ukuthi kungani ungazange kujutshwe iqhamu lamaphoyisa eliseduzane nomuzi kaMlife ukuthi ayohlola isimo uma kwakunezinsolo zokuthi kunabagasele kuwo bezenza amaphoyisa mbumbulu. When I opened the GPS to that particular address, it was 60-something kilometers. And then I don't think that there is an area or a suburb where the police station is got a police station that is more than 20 kilometers away. Izethulo zofakazi banamhlanje ziholele ekutheni ikhomishana kaMadlanga iphakamise ukuthi kuphinde kubizwe kabusha uBrigadier Lisiba Mulife wama-Hawks. Umlife utshele ohola uhlelo lofakazi ngembuzo ukuthi usazofuna izeluleko zomthetho ngaphambi kwesinqumo sokuphindela phambi kwekhomishana. Uzovela phambi kwekomiti lesikhashana ePhalamende kusasa oyiphini likangqongqoshe wamaphoyisa uDokotela uShila Paulina Boshielo. Leli komiti lasungulwa ukuze liphenye ngeinsolo zobugebengu, inkohlakalo kanye nokugxambukela kwezombusazwe ohlelweni lwezobulungiswa ezadalulwa ukhomishana wamaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ngoNtulikazi. Usekela mphathiswa uShila Boshielo uza kuba linqina lesixhenxe eliza kunika ubungqina phambi kwale komiti yethutyana. Kulindeleke ukuba anike izimvo malunga nepolitical task team. Kwiveki ephelileyo ugxa wakhe uCastle Mathale uchazele le komiti ukuba ngaphezu konyaka ekwesisikhundla zange anikwe umsebenzi ngulowo ongentla kwakhe uSenzo Mchunu nosele enikwe ikhefu lethutyana. Talking of over 100,000 men and women who are in uniform, and those that are rogue or work with criminal elements do not represent a greater proportion of the police. Mathale uthe wavakalisa kule komiti ukuba imigulukudu nayo inamacebo yokuzama ukongeza kwinkqubo yangaphakathi esipoliseni. Themselves by nature of how they work, they will always want to tap into an institution that is meant to deal with them. Umphathiswa wesipolisa uNjingalwazi Firos Chakalia uzakukhwela eqongeni uzakulandelwa inhloko ye-Directorate Against Corruption uAdvocate Andrea Johnson ngoLwesine nangoLwesihlanu kundaba ze-SABC ndingu-Abongwe Khobokani ndiseParlamente. Kusenjalo ihhovisi likaMcwaningi Mabhuku jikelele liqinisekisile ukuthi lithole izinto ezitshengisa ukungalandelwa komthetho emaphepheni enkontileka yenkampani kaVusi Cat Matlala iMedicare ayenayo nombutho wamaphoyisa iSAPS. Ihhovisi likaMcwaningi Mabhuku lethula umbiko walo ngaphambi kwekomiti elibhekela umnyango wamaphoyisa malungana nezitatimende zezimali kanjalo nembiko yocwaningo mabhuku leSAPS nezinkampani ezisebenzisana nalombutho. Izikhulu ezivela ihhovisi lomcwaningi mabhuku jikelele zithi kunezingqinamba ezinkulu ngendlela imali ephathwa ngayo embuthweni wamaphoyisa iSAPS. Zixwayise ngokuthi izinto ngeke ziguquke uma kungekho ukuziphendulela kulabo abanindekayo. We have to take steps around procurement. I think that the issues around the bid committees, so I say that in the presence of the National Commissioner and his team, we have to look at those bid committees. I don't think they have to be reconstituted. But there's a problem there, and there has to be consequence management for which. Sombutho wamaphoyisa uSolwazi Khachalia uthi likhona ithemba lokwenza izinguquko kulombutho. But the Madlanga Commission and the Audit Committee is going to cast an eye on the darkness, on the problems that we face in South African policing, and it will present us with the difficult moments.
I think it provides us with an opportunity to reset. Amalungu ePhalamende yaphinde futhi yabhunga ngenkontileka yethenda yezokwelapha yesamba semali sika 360 million wamarandi eyahlinzekwa usomabhizinisi osabhadle ejele uVusimuzi Khethi Matlala. uKhashali uqhube wathi yena nomkhuzo wamaphoyisa kuzwelonke uGeneral Fani Masemula basebenzisana kahle ukulungisa izinkinga ezikhungethe umbutho wamaphoyisa. Ibamba lemeya Sekuruleni uJongizizwe Dlabathi uhambele imndeni yahlukene yeYisulu eyidutshulwe zabulawa endaweni yase Reiger Park ngempela sonto. Kulesi sigameko oshaya sibhama bangaziwa bavulele ngenhlamvu bebhekise kwizakhamuzi kwashona abantu abayisithupha okubalwa besifazana abathathu kwalimala abathathu. Kulandela lesi sigameko umkhuzo wamaphoyisa kuzwelonke uJenene uFani Masemola uhambele kule ndawo wamemezela izinhlelo zokwandiswa kwesibalo samaphoyisa azojutshwa ukuqapha isimo. Ikhansela lendawo liveze ukuthi nakuba bengakatholakali ababulali kodwa kuba khona kwamaphoyisa kuzobuyisa ithemba. The authorities knows how communities feels, because sometimes it's difficult for councillors to be the messengers, sometimes of good news, many times of bad news. But in this case, I must commend them for coming to Reiger Park. And thank you so much. There is a bit of stability in Reiger Park. I'm not sure for how long. Izakhamuzi zithi udlame oluqhubeka kule ndawo lubangwa ukuntuleka kwamathuba omsebenzi ubupha kanye nokungabibikho kwabaholi intsha ebukela kubona emphakathini. Our young men really, they need jobs. They need fathers in their lives, not physical fathers. They need mentors. They need a voice that can help them. There's no jobs for them. Obambe njengemeya ekuruleni usigxile kakhulu lesi sihlava sodlame emphakathini. It does appear that the levels of lawlessness are unabated, uncontrollable, and really something must give because we can't continue to have similar incidents where a mass number of people are losing their lives. Kanti abakwasidlodlo sebenxusa amalungu omphakathi ukuthi aze ngaphambili nanoma yiluphi ulwazi olungalekelela amaphoyisa ukubamba ababulali. Mbukelisi sathi qu eyitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela udaba oluthi inkinga yokuqala esemkhanya kude ubugebengu obeqa umngcele noma obeqisa imngcele okuyizimoto ikakhulukazi. Namhlanje uNdunankulu KwaZulu-Natal uThami Ntuli uhambele umphakathi waseJozini namaphethelo ukuyokwethula amasu amasha okubhekana nobugebengu bokushushumbiswa kwemfuyo nezimoto emngceleni. Sikubingelele sikomkele uma ngabe usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi usuphothula umhlangano wamaqembu wezombusazwe ayishumi ayingxenye yohulumeni wobumbano obubanjelwe eSithe kubhungwe ngeinhloko ezahlukene noma ngeihloko ezahlukene kulomhlangano obubize umengameli weANC Cyril Ramaphosa. Mbukele sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube na ku-SABC Plus. Ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba. I-SABC ikusakazela bukhoma ingqungquthela ye-G20 SA 2025. Namhlanje uNdunankulu waKwaZulu-Natal uThami Ntuli uhambele umphakathi waseJozini namaphethelo ukuyokwethula amasu amasha okubhekana nobugebengu bokushushumbiswa kwemfuyo nezimoto emngceleni. uNdunankulu KwaZulu-Natal uThami Ntuli uhambele umphakathi wendawo yaseJozini namhlanje ukuyokwethula amaqhinga amasha okunqanda ubugebengu obudlalubi emngceleni. Le ndawo ekhungethwe izigameko zobugebengu okubala kubo ukushushumbiswa kwemfuyo kanye nezimoto ezeqiswa ngemngcele. Inkinga yokuqala esemkhanya kude ubugebengu obeqa umngcele noma obeqisa imngcele okuyizimoto ikakhulukazi ezithathwa emphakathini ezinye ithathwa kude kodwa izizodlula la zizokweqa umngcele. Bese ke obunye ubugebengu obethu thina abantu bala KwaZulu-Natal esambe siyotshontsha inkomo imfuyo ngale eSwazini singenise ngapha bese soyidayisela abamabhusha.
uNtuli ubalule ubugebengu behlukene obuvamile emphakathini okubalwa ukudlwengula nokubamba inkunzi nokugqekeza wabe seqwashisa lo mphakathi ngezinye izindlela zokubikela amaphoyisa. Manje ngithi konke lokho asiqedeni ngokuthi ngoba amanye amaphoyisa masiwabikela ayasiceba athi usekucebile usibanibani. Kodwa uyakwazi ukubika uyifihlo ubuso bakho enambeni ethi 0800 10 ubike nje ukuthi nanga umuntu utshontshe inkomo. Nanga umuntu unesibhamu esingekho emthethweni. Nanga umuntu uyena wenza ubugebengu. uNtuli uphethe ngelithi bazoqinisa nokuthi laba abangamalungu ezinhlangano zokuphepha komphakathi baginqiswa izithupha ukuze bahlole ukuthi abakazi baboshwe ngaphambilini. Usilaxazile isicelo sebheyili uXolani Xulu nongumsolwa eceleni lokudutshulwa kubulawe kwabantu abahlanu endaweni yokucima ukoma ezithobeni eBrokenspruit ngenyanga edlule. Inkantolo ibicwele amalungu omphakathi kanye nezinhlangano ezahlukene ukuzokweseka imindeni yezisulu ezashona esigamekweni sokudubula esenzeke endaweni yokucima ukoma eyaziwa ngezithobeni eBrokenspruit. Ummeli womsolwa utshele inkantolo ukuthi ummangalelwa uyasilaxaza isicelo sebheyili. As far as bail is concerned, Your Worship, today we would not be proceeding with bail. We are therefore submitting before this court that we are abandoning the bail application, Your Worship, at this point in time, Your Worship. That is the instruction that have been given by the accused person, Your Worship. Kulindeleke ukuthi kuboshwe omunye umsolwa oweyamaniswa nesigameko sasezithobeni. There's another suspect in the matter who is not yet charged for this murder charge. However, because that suspect was arrested for possession of firearm and possession of ammunition. So when the ballistic results come back and they link him to this offense, then those charges will be added and he will be added on this murder charge. Icala hlehliselwe kumasingana ngonyaka ozayo ukuze kuqhutshekwe nophenyo. iNPA ikholelwa ukuthi inobufakazi obuqinile becala. Umsolwa uzoqhubeka agcinwe esitokisini kuze kube uvele enkantolo ngonyaka ozayo. Ungqongqoshe wezemsebenzi kahulumeni uDean McPherson ubevakashele ingonyama yesizwe samaZulu uMisuzulu kaZwelithini. Lona bekungumhlangano wokuqala phakathi kwalaba baholi. Silapha esigodlweni sasemashobeni lapho khona indlulamithi binomhlangano nongqongqoshe uDean McPherson wezemsebenzi yezomphakathi kanye nenqalasizinda bezoxoxisana nemisebenzi ekhona la kule ndawo noma KwaZulu-Natal yonke ukuthi kuthuthukiswe inqalasizinda yesifundazwe. Kodwa ukhona ukhulumela umnyango umnumzane uLenox Mabaso ozosichazela kabanzi ukuthi kahle kahle kade kwenzakalani. Mabaso sibonile la ukuthi indlulamithi kanye nongqongqoshe kade behlangene bekhuluma noma kade singavunyelwa ukuthi singene ngaphakathi besithini ingxoxo. Asisho nje kuwe nababukele ekhaya ukuthi nabalaleli ukuthi usuku namhlanje kube usuku oluyimpumelelo kakhulu njengoba ungqongqoshe womnyango wezemsebenzi emphakathi nokufaka kwenqala sizinda ehambisana nozakwabo la esifundazweni ungqongqoshe uDean McPherson ehambisana nozakwabo ungqongqoshe uMartin Meyer bebahlangana nendlulamithi. Inhloso yokuhlangana la bekuzokwethula imisebenzi eminingi yezokwakha nokufaka kwenqala sizinda eyenziwayo KwaZulu-Natal nesazokwenziwa KwaZulu-Natal ukuze kuthuthukiswe isifundazwe kuqinisekiswe futhi ukuthi indawo zasemakhaya azisaleli ngemuva. iANC KwaZulu-Natal sixwayise amaqembu angaphansi kohulumeni wesifundazwe wobumbano ukuthi kufanele aphakamise akhala ngakho ngaphakathi kubumbano. Kubukeka lungekho uzinzo kuhulumeni wesifundazwe wobumbano njengoba kunomdonsiswano phakathi kwe-ANC ne-IFP. Muva nje umengameli we-NFP uMnumzane Ivan Bounds uthe iqembu lakhe lizokuba nezingxoxo neqembu umkhonto wesizwe elizwakalise ukungagculiseki ngobuholi bukandunankulu wesifundazwe uMnumzane uThambisani Ntuli. I-ANC ithi ikhathazekile ngesimo sobudlelwane balamaqembu abambisene kuhulumeni. Sikhathazekile ngoba kukhona ukuthi kungabikho ukubambisana nokudonsisana ngendlela engayi phambili.
kungakho ke sithi ake sibuyele netafuleni. I-ANC iyavuma ke ukuthi kunezinselelo kulamaqembu akuhulumeni. Sonqangi i-ANC lapha kwaZulu Natal ukuthi kube khona uzinzo nokuthula kwesifundazwe, kube khona uzinzo nokusebenza ukuhambisa intuthuko kuhulumeni kubantu besifundazwe saKwaZulu Natal. I-ANC esifundazweni ayizange ivume noma iphike ukuthi unobhala jikelele weqembu uMnumzane uFikile Mbalula usingathe izingxoxo namaqembu ayingxenye kahulumeni wobumbano kule mpelasonto edlule. NginguSimphiwe Makhanya wesindaba ze-SABC eseThekwini. Umhlahlo wesimo sezulu uzolandela emva kwekhefu nesangoma sezulu umkhushulwa Msimanga. Kwentokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sesisho sithi ke liyaqhubeka liyabalela kakhulukazi engxenyeni eseningizimu sika ngamafu kodwa mawungena ke eningizimu yalapha eWestern Cape sisho sithi ke masiyongena enkabeni yezwe liyaqhubeka nje nokuthi sikaze ngamafu asekhona lamathuba kusuka lapha konodwa wasiyongena enkabeni kwelase Freestata nasengxenyeni ke esentshonalanga lapha kwaZulu Natal kanjalo naseGauteng eMpumalanga nasengxenyeni ke ezingasenyakatho kanti ke mahlabela phambili siyobheka osukwini lakusasa sisho sithi ke isenjalo indaba yaqhubeka lamathuba athande nje kuba mancane emvula ke ezingathanda ukuphelezela ukuduma kakhulukazi ke engxenyeni esenkabeni enyakatho ongena eGauteng eMpumalanga nakusifundazwe salapha kwaZulu Natal aya ngubamba makhulu ke kodwa mawungena kakhulukazi ke engxenyeni esemthatha lapha Eastern Cape kanti ke kwezinye indawo ngamancane nje kanti ke silindele imkhamezelo mawungena kakhulukazi ke lapha koGqeberha sisho sithi ke lingabalela nje ngasentshonalanga sika ngamafu kodwa mawungena ke ogunyo lingaseningizimu sihlabele phambili siyobheka amazinga ke aphansi ebusuku namhlanje kuyofika kusasa sempondo zankomo ngivumela ukuthi ke liyafudumala kakhulukazi ke kwaZulu Natal endaweni ezingasogunyo liya ngokuphola mawungena engxenyeni esenkabeni ikakhulukazi eFreestata eGauteng uyongena eMpumalanga lapha emele koBhetali lingathanda nje ukuthi ke lithanda ukuba phakathi kulozo ndawo nokho mawungena Eastern Cape lingabanda nje endaweni ke ephakeme yongena koGrafu kanjalo nasendaweni ezingasogunyo lingaphakathi ukuthi ukubanda futhi ke lapha kuSutherland nokho kwezinye indawo phansi amaphaphu mawungena entshonalanga kanti ke masibheka amazinga aphezulu ngivumele ngisho ngithi ke lobe likhipha umkovetsheni lapha kwaPhindini koKalvina lithande nje ukufudumala ngamandla uyongena lapha koVustile thande nje ukuthi nakhona lifudumale ngamandla sambe siyongena phansi lapha eMpumalanga kolonsisho sithi ke liyashisa nje engxenyeni eziningi kakhulukazi ke kwephakeme kwaZulu Natal mangisho ngokungahlonisi ukuthi ke kuzo zonke indawo lapha kwaZulu Natal lobe lishisa likhipha umkovetsheni kanti ke mawungena komhlaba yalingana angeke libekezeleke ungene eGauteng lithande nje ukuthi libe phakathi ngenxa ukuthi ke lizobe liguqubela osukwini kanjalo naseMpumalanga nasengxenyeni ke senyakatho ngivumele ngithi ke ngiyithethe indawo benobusuku obuhle. Mbukelisi sibeka lapha ebesikuphathele zona kusasa abakhono zakwethu neindaba ngolwimi lwesiXhosa ube nobusuku obuhle usale kahle.